Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uYise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini kaDuteronomi isahluko sesine, ivesi yokuqala kuze kube ivesi yesishaka lolunye. uMose wakhuluma nabantu wathi, manje ke yizwani imithetho nemiyalo enginifundisa yona, ukuba niyenze, nize niphile, ningene nidle izwe inkosi uNkulunkulu eninika yona. Bhekani njengoba inkosi uNkulunkulu angiyala senginifundisile imithetho nezimiso, ukuze nigcine konke ezweni esenizokwakha kulo. Ngalokho ke kugcineni nikwenze. Lokhu ke kuya kubonakalisa ukuhlakanipha kwenu nokuqonda kwenu ezizweni eziyakuzwa zonke lezi zimiso. Ziyakuthi impela lesi sizwe esikhulu singabantu abahlakaniphileyo abanengqondo. Ngokuba yisiphi isizwe esikhulu esinoNkulunkulu oseduze naso njengenkosi uNkulunkulu wethu, okhona kithi njalo noma nini uma simbiza na. Akukho sizwe esikhulu esinezimiso nemiyalo elungileyo njengomthetho lowo wonke engiwubeka phambi kwenu namhlanje. Ngalokho ke xwayani nilondoloze kahle imphefumulo yenu, funa nikhohlwe izinto azibonayo amehlo enu. Nibozikhumbula ezinhlizweni zenu zonke izinsuku zokuhamba kwenu. Baziseni zona abantwana benu nabantwana babantwana benu. Mhlambe into yokuqala engifisa ukuqala ngayo ngiqhakambise ivesi lokuqala, yizwani imithetho nemiyalo enginifundisa yona ukuba niyenze, nize niphile, ningene nidle izwe inkosi uNkulunkulu aninikeza lona. Kumina kunezinto ezibalulekile kulelo verse. Eyokuqala ithi mina, hamba kahle phambi kaNkulunkulu, maqedane umbona ekubusisa. Uyabona ithandwa zami, uma sibuka impilo, khona abantu ababusisekile emhlabeni, khona abantu izinto zabo ezisibusiso ngendlela eyisimanga, khona abantu noma yini abayenzayo impumelelo. Uma uthi uyasondela kulabantu, uma kuukuthi ufuna ukubhekisisa irecipe abayisebenzisile, iyodwa into ebasize kakhulu ukuhlonipha. Bafunde ukuhlonipha uNkulunkulu, ukuhlonipha abazali, ukuhlonipha isidalwa esingumuntu, nokuzihlonipha bona uqobo lwabo. Ngokuhlonipha kwabo kuningi abagwemile. Ngokuhlonipha uNkulunkulu
kuningi abakubalekele ngokuhlonipha bona, kuningi abakuzuzile. Khona abanye abantu asazi benza ngani, benza ngenhlonipho. Iyodwa vo inkonzo abayenzile ukwazisa omunye umuntu. Yabona uNkulunkulu uyangithusa uma ethi yazisa uyihlo nonyoko, khona uyaphila kade ezweni. Khona izinto asiyitholi ngoba sihlakaniphile, asiyitholi ngoba sifundile, siyithola ngomusa. Ngiyangithi mina khona abantu uNkulunkulu nedlozi ababenzela umusa, athi uNkulunkulu ngenzela uma wakho. Yabona khona indawo ongena kuzona bakubuza abantu ya ubani, uzisho usho isibongo sakho, bese kuba khona ethi kunensizwa esasebenza nayo yakwaGoge, leyo nsizwa yayingeve inje. Uzizwe nawe sewumuntu, athi ngizokwenzela akekho umuntu owayihlonipha ukudlula loya muntu. Ubone sekunezinto owenzelwa zona. Kakade sibonile nje lento, umuntu ahlangane nawe nithi nixoxa, awungwakabani isibongo, athi umuntu awu isihlobo sami lesi, akwenzele. Inkonzo yokuhlonipha akuvibalekile. Okwesibili, khona inkonzo wayethi ukhulu, mntanami ubokuzenza isilima noma ungesona, ubothula uyazi impendulo. Khona inkonzo yokuhlonipha, khona futhi nenkonzo yokwehlela ngezansi. Kwesinye isikhathi ake question yonke into abazali abasixoxela yona, abasifundisa yona, abasigwema kuyona ukuba singayenzi. Kwesinye isikhathi sikho isidingo. Kwesinye isikhathi sibulawa ukuthi mina sengimdala, mina ngihlakaniphile, azathi omunye umuntu this does not make sense. Sometimes wisdom does not have to make sense to everybody. In any case, wisdom does not make sense to a foolish person. Kwesinye isikhathi kubalekile ukuthi ngicela ukuthoba ngilalele. Uyabona khona into ngesizulu ejule ngendlela esimanga. Uyabona ungathola ukuthi la ekhaya sizinsizwa, mhlambe sibone ngathi umuzi kababa udelelekile. Uthola ukuthi mhlambe kushone umfowethu, sonke sifuna ukoyiphiniselela, and sonke sesiready ukuthatha ikhali sambe siyolwa. Uyabona khona into ejulile. Masike sasukuma salukwazi sathi hayi emzini wami. Masike sathi salukwazi thathani ikhali nibuyisele emuva, nibayeke labo bantu. Akekho noma ngathiwa ndinwe kangakanani, noma ngathiwa senenze yonke imizamo, seniyazi nizobathola nizoqeda ngabo, akekho oqhubekayo ngoba ohlakaniphe kunathi, okhulile kunathi, oseduze kokuhlakanipha kaNkulunkulu sesikhuzile. Ingakho kubalekile ukuthi umuntu ube nabantu abakwazi ukukhuza maqedana ukukhuzeka, ngoba uma nike naya ngenkani asazi ukuthi indaba yeni yoxoxwa wobani, bese kuthiwa abakhuzwa ngani. Bakhuzwa bese sithi isiZulu isala kutshelwa
sibona ngomopho. Isala kutshelwa umuntu onqaba esetsheliwe. Ubona ngokulimala. Bese ethi umuntu beningangikhuzi ngani, bathi abantu sikukhuzile nje sibanibani, wena waphakama ngaleli khanda lakho. Ingakho izinto sezinje. Khona ezinye izinto ezonakalayo bengamele zonakala, kodwa ngoba nakho asifuni ukuboniseka, asifuni ukukhuzwa, asifuni ukutshelwa. Ubezwa bathi abantu abadala bethi hayi asimiyekeni usibanibani, uyayazi into ayenzayo. Indlovukazi yezulu ayibenathi mayisibusise isivikele, mayisikhanyisele isinikeze amandla nomusa ovela kuNkulunkulu, yena onguyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.